Ubengundunankulu kaZulu okhonjwe indlela isilumi isiZulu kaZwelithini umfundisi Thulasizwe Buthelezi useveze ukuthi imbube ayikamazisi ngokumsusa kulesi sikhundla njengoba ethola umyalezo ovela kumntwana waMnyamanzi uSimphiwe Zulu ukuthi ukhonjwe indlela. UButhelezi uthe-ke lo myalezo uthunyelwe ngoWhatsApp kanti umntwana uSimphiwe ukhulumela-ke imbube. UButhelezi ukuveze ezinkundleni zokuxhumana ukuthi ukhonjwe indlela uthe udidekile uma ebona le ncwadi emxoshayo ekubeni iSilo singakaze sithi vu kuyena ngalokhu. Uthe uzolinda iSilo kuze kube yiso esiqinisekisa-ke ubuqiniso bencwadi emxoshayo. Ngizolinda imbube kube yiyo eshoyo ukuthi isingisusile esikhundleni isikhundla sobundunankulu kaZulu esesilo. Ngakho-ke singafaka siphinde sikhiphe noma ubani noma yinini. Kusho-ke uButhelezi ekhuluma-ke esithangamini sabezindaba olundi ngoMgqibelo emini. Uthe-ke selokhu amenyezelwa yiSilo njengozothatha esikandunankulu kaZulu emkhosini waseSandlwana ngoJanuwari nonyaka akaze kaphambaye noma kube khona ukungaboni ngasolunye nembobo. ISilo-ke sesike saveza kaningi noma-ke kumina ukuthi selokhu kungathatha izitambo kwesikandunankulu kaZulu inkulu-ke ingcindezi esibhekene nayo yokuthi-ke ngisule kulesi sikhundla. Abafuna-ke ngisuke abanye babo abaholi-ke bezepolitiki abanamava-ke KwaZulu-Natal kusho kuButhelezi. UButhelezi ubuye washaya amakhala ngabameli abaqokwe ukuba-ke babhekelele izindaba zeNgonyama Trust. ISilo kasikaze sisho lutho kumina mayelana-ke nokuqashwa kwabameli noma-ke kwalaba bameli baseMpumalanga. Kukhona-ke abantu abahlale-ke beconsela amathe umhlaba-ke weNgonyama kusho-ke uButhelezi. Ubonge imbube-ke ngokuyinika lo msebenzi wesizwe wathi-ke uzoqhubeka akhonze ngaphansi kweSilo noma-ke kuthiwa usexoshiwe.